Sanibonani nonke. Namuhla ngizokhuluma ngokufakelwa amaphaphu. Iziguli ezinesifo esinzima somoyampilo ngenxa ye-COVID esesigabeni sokugcina noma isifo se-interstitial lung esesigabeni sokugcina noma i-pulmonary hypertension noma olunye uhlobo lokutheleleka njengokutheleleka nge-paraquat okuholela esigabeni sokugcina sesifo somoyampilo. Leli qembu leziguli, uma zingathuthuki ngokwelashwa kwezokwelapha, uma umoyampilo usufinyelela esigabeni sokugcina ngemuva kokuhlolwa, leli qembu leziguli lizodinga ukufakelwa umoyampilo omusha. Ngakho-ke, ngokuvamile ngemva kokufakelwa, isiguli kufanele sibe ne-immunosuppressant, i-immunosuppressant yokuphila konke. Ngakho-ke, ingozi yokutheleleka ihlale ikhona ngoba iphaphu liwukuphela kwesitho esichayeke emvelweni. Ngakho-ke, kufanele baqaphe kakhulu mayelana nokutheleleka esikhathini sangemva kokufakelwa futhi nethuba lokwenqatshwa liphezulu kakhulu ekufakelweni kwamaphaphu. Ngakho-ke, kufanele siqaphele kakhulu. Isiguli sidinga ukuqashwa njalo ngemuva kokufakelwa umoyampilo omusha. Sikwazile ukusindisa iziguli ezingaphezu kuka-200 ngosizo lokufakelwa umoyampilo omusha. Ngakho-ke lezi ziguli ziqhuba kahle ngokufakelwa amaphaphu. Zihlala zibuya njalo ukuzohlolwa kithi. Zenza kahle futhi sikwazile ukunweba izimpilo zazo, futhi sikwazile ukunikeza izinga elihle lempilo ngokufakelwa umoyampilo omusha.